Hlipiza. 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 Sawubona la Thoy. Umuhle ngisho amehlo efilisi. Ngaze ngajabula ukubona. Hlipiza ube serious impilo yakho lena. Ngicela usithembise ukuthi ngeze ushiye ngafi i-ambulance. Akhululeka. Ngeke ngikushiye. But uma uzongithembisa ukuthi uzongiqoma. Ukuze ngizokwazi ukuphilela wena. Ish, ish, ish. Ayi mina Hlipiza anginankinga nokuthandana nawe. As long uma uzosindisa impilo yakho nje. And wena, yini lento oyenzayo? Uyabazi ukuthi lo muntu lo ubaleka kanjani empilweni zabantu? Yey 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 yabona wena ungithethisa wena. Uba wena uzongithethisa nje la. Uyangazi mina. Uyazi ukuthi yena nje Buka la uzonganginyuseli-ke nje mina umoya. Fika wenze lento oyenzayo uma usujika lapha uyangibuza ukuthi kwenzakalani. Hayibo, yazini futhi wena ufuna ukuqhuqhusa wena uthi ngifunela amaphoyisa. Ayi, that's why. Yazi ngabade feel ambulance. Noma umuntu noma umuntu nendaba nempilo yami. Cha Dlipiza ngitshalo. Uthi ngikhiphe ijacket khona uzohluka. Wena silima wena. Ubeka ini yona kephi? Lokho sengane yami uzongibhedela wena. Ngayiphi imvumo? Ublankethi. Lalela into ezokwenzeka njengamanje. Lo blanket ngiyawuthatha ngihamba nawo. Wengane yami. Hayi wena uyahlanya wena. Letha ijacket adlibisi. Ha. Mina ungangenzi lutho ngithathe idini lakhe. Kade ngizama ukufonela ambulance. Hayibo wena ntombazane ehlanyeni ekhanda. Konke konke vitoreza ngavitoreza lento le. Fusa kuhambe la. Hamba! And then ninayo indaba ngani? Hambani la. Hambani! Ya wena TK, hlatho inkankana. Ngakutshela ngathi abantu bayahlangana, into abakupheli ingahlangana. I'm a king bafana abancane ngaba yinkinga kusuka ngimncane iningi lingi umhlukumezi ngoba amandla amanga ngawebhubesi lakimi. Hello? Yes. Yes, sizosinda manje. Umiseni. Umiseni. Umiseni awuphume lapho kini ngoba akazi usongitshela amatshe lapho. Angakukhona lamatshe. And then idrama yani leyo yenzayo, isicefe sani leso senzayo kukwakho la ukuthi ungavele uzenzele nje wena ungimemeze nje. Yini inkinga yakho vele? Umuzi lona. Hey, uyibiza ngomuzi lento. Hey, mina noma sekuthiwa mina Mizeni, ngihlala emhlanga mina, nginemali zami. Ngeke ngihlale kude nje mina. Emhlanga. Hayibo, uyawazi umhlanga wena kahle. Njengoba ulopholo nje wena ungenalutho, ungadlala emhlanga wena. Hayibo. Wena Mizeni kuzomele uyeke lento yakho kungiwela phansi. Ngoba namhlanje nginje ngiyaphumelela ingenxa yakho. Hey, ungalingi nje mina ungisanganele wena mthe yezwa yini? Ngibuyela phansi uma wenze njani? Nankazi ngibuyele phansi mina. Inkinga yakhe yazini wena? Ufuna ukudlalela ama-level aphezulu kunawe. Awusho-ke, uzeleni la kahle kahle-ke yini ekubeka la? Ngizela ngizokuqhoshela ukuthi inyembezi zakho azingivimbanga ukuthi ngibe nemali. Kumanje nginanegolide, nginemali, ngicebile. Golide! Uhlangana phi negolide manje wena? Yibo. Hayibo. Igolide lani leli nikhuluma ngalo mazeni? Ilovobe lo. Uthi angazi unegolide kanjani sewumamiliyoni lo. Hawu. Wena njengoba uwumadred unjena ungathatha phi igolide? Ukwenza isilima lo, ukwenza ingqandi zokuthi afune ukubuyelana nawe. Ayikho yonke lento ayishoyo. Hayi ke khohlwa-ke nje bhuti. Ngeke nje mina ngize ngibuyelane nawe. Njengoba kuthiwa unegolide, yi-platinum or isiliva. Ngihlangana nje nawe. Futhi angathatha phi igolide la ngasekhaya? Ila nto engimbuza yona. Ise-Gauteng. Ngizobani-ke wena? Ngoba ngikhulumi nawe, ngikhuluma noMizeni mina la. Awubuyele endlini wena Pinky Pink, uyakuphapha la. Hhayi ngeke, ngeke ngisho ngathiwa nguPinky Pink anginankinga. Vele kusala ngisekhaya futhi lo Pinky Pink uyangifanele. Wena njengoba uwumadred unjena nje, ungathi umtshengiseni. Futhi akahambe lo la. Yabona wena Mizeni, lento yakho ukulalela lento yakini, uzophuthwa izinto ezimnandi ngiyakutshela. Asikubheke igolide. Nathi. Yabo? Ngiyakutshela. Yabo wena uzosala entweni eziningi. Bengifuna sihambe mina nawe sijubalale sihambe indawo eziningi. Sihambe omhlanga, sihambe omtateni yonke indawo. Hawu my lona. Hawu ma. Ngicela Hawu ma. Okay. Okay, MJ. Mina sithando sami kahle kahle mina anginankinga nawe. Yabo nje sangaqhubeka siyihambe lezi ndawo. Nami nami nje Hayi lo mina yabo mina MJ hawe ma ngathi ngiyayibona sengilele hotela. Hawe ma. Wena ngiswadini ufikephi wena? Ngesambe nawe. Mina ngizohamba nomizeni kuphela. Ngeke uye ndawo wena. Ngeke uye ebhaliso, ngeke uye emhlanga, ngeke uye ndawo. Sambeni mizeni, sambeni nawe. Hawu Mtshey, wangishiya pho. Okay, ima-ke ngishintshe. Hhayi kodwa futhi Manje ngizomshiya ngempela mina. Hayi asihambi nawe. Ngeke ngisashintsha. Sorry. Ima ngibuya kanjani? Okay. Lalela wena silima. Funa ukuthi ukhiphe yonke into oyiphethe yezwa. Khumule le jezi oligqokile, letha imali ulethe naleyo foni. Hawu, ngibanjwe inkunzi emini kabha. Udlibhiza wonke. Ubani futhi yena loyo? Futhi ungangibuki. Ngithe letha leyo foni. Okay. Ngcono senze belula lento le. Mi. Athi igwala kanje phela. Ayosayigwala. Uyahleka kumnandi. Wena mfethu awukwazi ukukhetha izinto ongadlala ngazo. And futhi uyenza kanjani yonke lento le? Hayi Dlibhizi, hayi musuba serious ngoba nami ngizosuke ngibe serious. Wena futhi abugolozile. Kanti vele into aliyena enjani eliyikwala? Kwayona lento esho izoqala ungicasula likhona. Izoqala ungicasula. Hawu. And funa legama lesiNtaliyane ngaqanjwe wena. Angikani ukuthi kuchaza ukuthini mina. Lalela lana ngikutshele. Ngoba ngathi uyabhayiza, ngathi uthalala. Yabona intaliyane, umjito olayithile. Umjito okwazi ukunakela iy'nto zakhe. Kanti-ke le konsa ngimane ngibe uthala nokuthi ngiriske ngempilo yami. Okunye-ke, mina ngudlibhiza kusukela manje. Leli ethi intaliyane silifake emqumeni. Hayi khuleka mfana wami ushwebile. Yabo igama lethi Intaliyane banikeza yimina Intaliyanekazi. Ingathi uma ngifuna ukufaka endleleni noma ufuna ubotshizi ngenkani. Ufuna ube umfana eyintengentenge nawu tamatisi bo. Likhona zizwe uzithini? Khona-ke uyabona ukuthi ukhuluma nobani. Qala wangibiza ngothalala. Manje usethi ngutamatisi. Wena shuthi ukhohlwe ukuthi ubani ndoda la. Rhudula ngenwele manje. Ha ha nevoni yamaphoyisa izogijima manje ihudule manje masihambe uyoboshwa. Cabanga nje sewubhadle ejele nabafana lapho usubutamatisi lapho sebebetamatisi izisi. Eh yazi usangene nalikhona usangene. Into engenza mina ngisuke ngiwagwazela amaphoyisa ngiwanike imali ngihlukane nalelo cala bese ngiyabuya ngize ngizodila nawe. Phela wena ngifuna ukuthi ube ready for yonke into. Mekwenze uvelelwe ibhadi lo uhambe ejele ufike usuvuthiwe, ufike usulayithile. Manje awusho-ke ubani ozobe ngiphekile? Uwena? Wena likhona lengqondo yobupharu intombazane. Hayi mina nginankeni noma ungasho njalo, kodwa mina la ngisiza wena. Funa ukuthi nje noma uye ejele, bebe siwash lapho Ntaliyane, uthini? Ngangempela nawe Ntaliyane. Bekuthi ufundisa ba, ufundisa iNtaliyanekazi. Okay, likhona. Game is over. Asiyeke le topic. Ngoba mina ngeke ngithathe iy'mfundiso zakho ngoba ziyabheda and futhi mina ngisoze ngangena ejele. Okunye-ke, siyacela sidlule kule topic yamajele. Siyacela uhlale phansi sithi ukukhuluma. Yazi kade kukhumbule mama. Hawu, likhona. Usinekani? Walokhu umoyizele. Indaba ngiyachaza. Cha ungichaza, ayikho nje into echaza kuwena. Yabo nje ubungibona ngihleka ukuthi khona into e-wrong ngokuwena engiyibonayo. Engeke ngikutshele kodwa kwamanje. Engeke ngikutshele okwamanje. He. Wena likhona ngaso sonke isikhathi hlezi uzokhipha isiZulu esingasile nje. Esakuphi lesiZulu sikhulumayo? IsiZulu sisodwa Dlebhezi and futhi asidoliwe. Yazi angi-understand ukuthi umbuzo wakho uyaphi. Mina likhona bengamele ukuthi ngeke ngikutshele kwamanje. Leyo nto ayiyenzi sense. Bekumele ukuthi engeke ngikutshele yona okwamanje. Usuyayizwa-ke manje? Ayi ngeke Dlibhizi, iyafana yonke lento le, u-6 no-9. But ke sengifundile. Dala ngisola ukuthi uyangijole.